sibheka ke umlando walolu suku lwanamhlanje olugujwa umhlaba wonke usuku luka Christmas 25 December abaningi abahlonza njengosuku lokuzalwa kuka Jesu Kristu. Sinesazi imlando ke la usibahle umfoka Cebikhulu okuyena kuzogeqa amagula ngalolu daba uzofisa ukuba ingxenye ke nawe phawula ke lapha enkundleni zokuxhumana @khozi_fm @chat_ngobe na ku 0893109193 njengoba ke sizobeke sidlana indlebe nensizwa lapha usibahle umfoka Cebikhulu. Sibingelele Linda Mkhonto sikwamukela Khozi FM. Ngibingelele mntaka Ngobe ngibingelele nakubalaleli. Ake siqale sibheke le ndaba esikhuluma ngayo namhlanje masikhuluma ngosuku lokuzalwa kuka Jesu. Ingabe ngempela umhla ka 25 December? Umhla ka 25 December uma ngaphendula nje ngokuqondile akulona usuku lokuzalwa kuka Jesu December 25. Ngokwemlando obhaliwe alwaziwa usuku uJesu azalwa ngalo nokuthi futhi nakuba insuku eziningi eBhayibhelini ama-date embhalweni ngomlando eseBhayibhelini akuveli ukuthi uJesu wazalwa nini. Uma usibheka nje ngokwesibonelo incwadi okuthiwa Encyclopedia of Early Christians iveza ukuthi alwaziwa usuku okwazalwa ngalo uJesu Kristu. I-World Book Encyclopedia nayo iveza okufanayo ukuthi alukho usuku olunembile olwaziwayo okuthiwa uJesu wazalwa ngalo. Futhi eBhayibhelini akuveli ukuthi uJesu wazalwa nganathi usuku oluthenqo. Kodwa ke mhlambe ngingathi kwenaba ke ngokomlando lo okhona eBhayibhelini ngokuzalwa kukaJesu. Ngokwesibonelo nje uma kukhulunywa ngesikhathi bazalwa ngaso kuvela ukuthi kwakusehlobo. Ngokwesibonelo nje kuthiwa abelusi babehlezi nezimvu zabo ngaphandle ngesikhathi ingelosi livela zizokhuluma nabo zibatshela ngokuzalwa kaJesu. Manje ngokomlando waleya ndawo ngokwesibonelo nje incwadi le ethi Daily Life ekhuluma ngendawo okwazalelwa kuyona uJesu, Daily Life in the Time of Jesus. Ikhuluma ukuthi imhlambi yayihlala endaweni evulekile kusula ngesonto elingaphambi kwePhasika okusho ngaphambi between March kuyoshaya ngoNovember. Imhlambi yaba ngaphandle ngalezo zikhathi abelusi belokwazi kuyibeka ngaphansi bayeluse futhi. Mayinezela ithi ke ebusika yayihlala ngaphansi kophala. Ithi ke ngokwalokhu kwaziswa kuyabonakala ukuthi usuku lukaKhisimusi olusebusika oseluyisiko akunekwenzeka ukuthi linembile. So ngoba kwakungekho ebusika. So ngamanye amazwi Linda Mkhonto ungakayiqhubeki nje ngokwaleli yazo njengoba thina lapha kwelakithi ngaphansi kwenkabazwe i-equator kusehlobo kuleli yazwe lapho uJesu azalelwa khona ePalestina kusebusika njengoba sikhuluma nje impela kusebusika njengoba sikhuluma nje futhi ngezinye izikhathi kwayinkathi lina kakhulu mhlambe kube neqhwa futhi yebo kanti iBhayibheli liveza ukuthi uJesu akazalanga ngaleyo nkathi wazalwa enkathini yasehlobo okuyinkathi njengoba uyichazile ukuthi inkathi yasehlobo kuleli yazwe into yasehlobo iqala ngoMarch kuze kuyoba inkwindla ngekhathi zoNovember. Kunjalo impela. So ngamanye amazwi uJesu wazalwa kusehlobo hayi ebusika akuqondani nalenkathi kaDisemba. Akuqondani nalenkathi kaDisemba. Abanye ezinye izazimlando zizisikisele inkathi encishe ibe ngoOctober njalo njalo. Kodwa hayi December. Kuyezwakala mfowethu. Siyathola ukuthi ke kungamampunge ukuthi uJesu wazalwa ngalolu suku. Manje ke Linda Mkhonto nansi indaba la ikhona ke umsuka ke manje walolu suku uqhamukaphi December 25 mhlambe singakuveza nje ukuthi akulona usuku oluqale ukugujwa ngemva kukaKristu mhlambe ngasithi ngokwendlela yokubala
AD Anno Domini ngokwendlela yokubala enkathini yethu futhi ngemva kokuzalwa kaKristu kuze neno mhlawumbe abanye bayibiza ngokuthi nama common era ngenkathi yethu evamile Nkathi evamile ya yayigujwa uDecember 25 ngaphambi kwenkathi yethu evamile noma ngaphambi kokuzalwa kukaJesu Kristu kusukela endulo waligujwa lolu suku ngokwesibonelo abaseBhabhiloni babegubha usuku luka Nimrod. uNimrod siyazi ukuthi wayenye yamakhosi aseBhabhiloni. Ekufeni kwakhe uNimrod wabekwa njengonkulunkulu. Ezinye izizwe zazikwenza lokho ukuthi uma ukwadwa inkosi yakhona masufile wawubekwe esikhundleni esiphakeme sokuba unkulunkulu. Uselapho nje Linda Mkhonto ngakwephula ulimi ngisho nesizwe samaRoma sasikwenza lokho ngoba kuyavela emlandweni ukuthi uAugustus Caesar bamenza uNkulunkulu wabo emva kobe sefile ngenxa yemisebenzi ayeyenzile yokwakha leli yazwe elaba namandla angaka ya nazo impela so kuyinto evamile eqinisweni ngisho noFaro bayibiza ngokuthi uNkulunkulu so kunencwadi ke ethi The Two Babylons eyabhalwa uDr Alexander Hislop yona ikhuluma ngalokho ke ihlobanisa uDecember 25 nosuku luka Nimrod olwalugujwa abaseBhabhiloni. So abaseBhabhiloni ke nabo akugcinanga ngabo babakhelene nesizwe sePersia ngoba seBhabhiloni ilase kuyiIraq khona leyo ndawo leyo base ukuthi ngezantsana kwakhona ilase kuyiIran khona kodwa kuyiPersia leyo abasePersia eBhayibhelini noma embhaleni emdala kubizwa ngokuthi indawo yasePersia leyo. So nabo babekhulekela uNkulunkulu welanga kwakuthiwa uMithras ngoDecember 25 babekholelwa ukuthi wazalwa ngalolu suku luka December 25 abasePersia. Siyazi ukuthi nje imibuso lokhilwa ivukelana inqobe eminye njalo njalo kwagcina sekuphethe umbuso wamaGreek nawo owawuligubha lolu suku ususela kuleya mkhosi emdala yaseBhabhiloni neyasePersia kwaze kwaba umbuso ke waseRoma. Now umbuso waseRoma ke okuphawuleka kakhulu ngawo ukuthi ubuse ngesikhathi okwaphila ngaso uJesu Kristu. Futhi uJesu ngesikhathi ezalo indawo yonke yase lapha eJudea noma esingathi kwaIsrael manje yayingaphansi kokulawulwa umbuso wamaRoma esikhathi ezalo. Now abaseRoma babewugubha uDecember 25 lolu suku ngokombuso waseRoma babelibiza ngokuthi Natalis Solis Invicti okusho ukuthi usuku lwelanga olungenakunqotshwa. So bona ngalolu suku babegubha usuku lukaNkulunkulu wabo kwakuthiwa Saturn ngoba ngalezo nsuku babegubha eSaturnalia usuku lukaNkulunkulu wezolimo waseRoma. So umbuso ke waseRoma lolu suku ligubhe nje isikhathi eside ithonya lawo lisekhona namuhla emhlabeni wonke ngoba umbuso wamaRoma umunye umbuso wabusa isikhathi eside ngoba ngokomlando cishe wabusa ama-century acela ku700 nazo okusho ukuthi isikhathi okudlula yonke imibuso yake yaba khona umhlaba uwona umbuso waba namandla okudlula yonke nowabusa isikhathi eside okudlula yonke imibuso. Ikakhulukazi yabona ngisho namanje abantu basemawashabo anama-Roman figures okhombisa ukuthi ithonya lombuso lisekhona liyabonakala namanje nemithetho eminingi yamazwe isekelwe embusweni waseRoma. Ney'nsuku zekhalenda lethu zibizwa ngawo alokhuzana amaRoma. Manje ke aligubhileke kodwa amaRoma as isizwe ayisonto hlupha abantu ababelandela uKristu ababelandela inkosi uKristu iminyaka kukhona ababusi bakhona kwaze kwaba uNero naye bahlupha abakhulekeli bakaKristu emva kwakhe kwaphatha abanye kwaze kwaba ngesikhathi sikaConstantine okwaqala khona ukushintsha izinto embusweni waseRoma. Okay, asibambe lapho kwamanje welinda Mkhonto ufika lapho ngoba cishe ubheke kuvuthondaba le ndaba njengamanje ukuthi lo Khisimusi oyigugu kangaka emhlabeni waqhamuka kanjani.
Ngicela ke sibambe lapho nje ekuthenini kubabusi bamaRoma ababebusa beshintshana kwaze kwaba isikhathi sika Constantine ecishe wabusa kusukela ngeminyaka yawo 300 ngokwenkathi yethu evamile. Ake sibambe lapho okwamanje ke sithi uGwinyamathe nje sizobuya ke mfowethu siqhubeke nayo sophinde futhi ke sitetele nabalaleli bethu uma ngabe bekhona ke abafisa ukuthi babe nemibuzo abangaba nayo ngalolu daba. Sibambele telefanele bakithi kulesikhathi sithi umuntu angayiphathi ngendlela ezokumeza ukuthi ke akhale kusasa esekhale emathonsi ngenxa ukuthi kube ngazazi nokuthi ubani igama lakhe njengoba abantu bebhiyoza nje kumnandi kunje mfowethu Cebekhulu. Yebo sikubambe lapha Ntsele usaphatha indaba yokuthi ke seqala ke embusweni waseRoma owawukade uphethe izintambo zombuso emhlabeni ngesikhathi sengena ke umbuso wawo okwakuthiwa uConstantine. So ke uConstantine into ayenza eyabayinhle kwaba ukuthi ke waqeda ukuhlushwa kwabantu abangamaKristu. Umlando waseRoma uveza isihluko ababephethwe ngaso abantu belandela uJesu noma abangamaKristu. Abanye babedliswa izilwane, abanye benikezwa ukuthi balwe nazo izilwane njalo njalo. So kodwa ukufika kwakhe kwaba noshintsho olukhulu lapha embusweni ngoba wathi makuyekwe ukuhlushwa kwabo. Kunephikisana okuningi ngokuqondene nokuthi waphenduka yini waba umKristu ngoba kuthiwa waze nephendukele eKristwini. Kodwa umlando ubonisa ukuthi eziningi zezinto ayekade eqhubeka ezenza wayeqhubeka ezenza njengokukhulekela uNkulunkulu welanga Saturnalia njalo njalo. Manje incwadi azikuvezi ngokuthengo ukuthi kunini lapho leli holiday manje laqala khona kuthiwe elobuKristu kodwa nakho kunye okuvelayo. Ngokwesibonelo enye iCatholic Encyclopedia ithi kwakungemva kuka 243 ngenkathi evamile lapho khona kwaqala khona ukuthi lolu suku libizwa ngokuthi usuku lokuzalwa kaJesu. Enye ngaphuno ithi umbishop waseRoma uLiberius ngo354 AD noma ngenkathi evamile wamemeza lolu suku lika December 25 njengosuku okwaku anniversary yokuzalwa kaJesu. Manje umbuzo ke uthi kungani lolu suku kwathiwa usuku lokuzalwa kaJesu ngoba uma ubheka imilando eminingi ekhuluma ngalo ngaphambili kuthiwa iWorld Book Encyclopedia ngokwesibonelo ithi amaKristu oqala awazange aligubhe usuku lokuzalwa kaJesu. iWorld Book Encyclopedia leyo incwadi ethi The Religions of the Roman Empire eyabhalwa Professor Ferguson naye ikhuluma ukufana ukuthi amaKristu angaphambili awazange aligubhe usuku lokuzalwa kaJesu. Phoke kungani kwagcina lolu suku seluthatha njengokuthi usuku lokuzalwa kaJesu? Umbuzo omkhulu ke lowo Linda Mkhonto ukuthi kwenzeka kanjani pho ukuthi lolu suku ugcine sekuthiwa usuku lokuzalwa kaJesu njoba usukuvezile ngokomlando ukuthi kwa December nje akuyona nenyanga uJesu azalwa ngayo. Nakho-ke okuvelayo emlandweni ngokwesibonelo i-Encyclopedia Americana iveza ukuthi lwenzelwa lolu suku ukuba ubuKristu bubaluleke kubantu ababephendukela eKristwini futhi ababekade bengayiwona amaKristu baphendukela kubo inkolo yangaleso sikhathi eRoma yenzela ukuthi ubuKristu bubaluleke kubo ngoba manje kuthi usuku olufana nokusuka bebeligubha ngalo. Enye ingaphuno iveza nakho umqondo ofanayo ukuthi ke lolu suku kahle kahle kwakuseyiso thina le yamaRoma kodwa ngenxa ukuthi ukuze ke sonke sibe munye sikhulekele into eyodwa lwabe seliqanjwa ngokuthi ke usuku lokuzalwa kukaJesu kodwa kuyilapho kungesilona usuku lokuzalwa kaJesu. So ngamanye amazwi kwakuhlanganiswa ukukhulekela kwezinkolo ezihlukahlukene kanye nalenkolo okuthiwa ngeyoKristu yangaleso sikhathi ukuze kuhambisane nalosuku. Futhi kuyaphawuleka ukuthi emazweni amaningi uKhisimusi wakwade ungagujwa noma wawenqatshela ukuthi ugujwa
i-World Book Encyclopedia ngokwesibonelo ngaphansi kwesihloko esithi Christmas ithi ngama-1600 wawungavunyelwa ukuthi ugujwe ukhisimusi eEngland nakumakoloni ayo njengase-America kwakunqatshelwe ukuthi ugujwe ukhisimusi ngenxa yomsuka wawo ukuthi kahle kahle akusuneni usuku lokuzalwa kaJesu nokuthi wawusuka ey'nkoleni zaseRoma nezaseBabylon nezasePersia. Injalo. Madoda. Mhlambe sixoxe nangokunye izinto ezihambisana nokhisimusi ezivele kubonakala ukuthi azihambisani njengesihlahla ngoba bengithi ngisafuna ukuza lapho welinda Mkhonto ukuthi nasi isihlahla ke sihlale siqhakazile sihlotshisiwe sikakhisimusi kuthiwa isihlahla sikakhisimusi siqhamukapi sona ngoba naso akukho la khona sithola kukhulunywa ngaso eBhayibhelini. Isihlahla sasikhulekelwa endaweni eziningi eEurope ngokwesibonelo eGermany abaseJalimani babesikhulekela isihlahla kulomlando othile othinta isihlahla lapho. I-Encyclopedia Britannica yona mayikhuluma ngokukhulekela kwesihlahla ithi kwakunto evamile eEurope ukukhulekela isihlahla. Labo abantu abaphenduka kamuva baphendukela eKristwini ababulahlanga ukukhulekela isihlahla. So kwakuyinto eyisiko ukukhulekela isihlahla ukukhulekela isihlahla kwakuthi makuyisikhathi senjikalanga eEurope lapho sekuqala ukushintsha manje kade kusebusika sekuzoqala kube into asahlobo njalo njalo kwakukhona isihlahla ababesikhipha seyula ababesibeka ngaphakathi endlini ngamaholide asebusika noma besibeka ngaphandle njalo njalo bese kuthi lesi sigoqwayo ekuthiwa umhlalanyoni noma iholide lokho bayigoqe besibeke lokuzaneni eEngland khona babethi ke sinamandla lesisihlahla kwenza imilingo abulawo mandla lawo vela ngokukhethekile lesisihlahla somhlalanyoni ethiwa sihlale sihlaza futhi sasiyisithembiso sibheka njengesithembiso sokubuya kwelanga. So ke mawubheka zonke lezi zinto lezi ezihlobene noKhisimusi kuncane kakhulu noma kukho ngempela okuveza ukuthi uKhisimusi nomsuka woKristu. All right cha kuyezwakala Linda Mkhonto.